President of the Big Nation gives umlando omkhulu nontombazane Dabalaza Zamqoma kwabazimtanda imvumo mvumano president wabantu abangana conflicts president wabantu abampofu upresident uphila nabantu ngibonga kakhulu nganza kwethu ukuba sibe ndawonye namhlanje ngingena ngacula lesizwe ngoba ngifuna nje ukuhlala emaphuzweni ambalwa bese ngingena ndikimbeni yendaba sengithole indaba zokudlula emhlabeni uka General Colonel Themba Mthimkhulu kwaMashu kuyinsizwa eyaflathela laseNingizimu Afrika ngeminyaka yama-70s iyozabalazela izwe laseNingizimu Afrika exile ihambela Angola ihambela oTogo oTanzania bekhulela ey'ntabeni eyilunga eliqavile likaKhongolose African National Congress ekhuliswa zinsizwa laphana ke oJeff Hadebe kanye nobaba uJacob Gedlehlekisa Zuma koZambia umkhulisi wabaqeqesha bagcine seyingxenye ke yombutho wamasosha ukuvikela izwe laseNingizimu Afrika wasebenza ke ngonyaka ka-1990 esebenza njengo-General Colonel kwi-military base eBluff emveni kwalokho waphindela ke nobudokotela wagcina ke esewumelaphi ke khona ngaphakathi emasosheni esikhungweni samasosha sithi hamba kahle eBhungane hamba kahle emakhulukhulu ngibe nenhlanhla ke ukwazi siyacela ke ukuthi siyazi ukuthi iqembu lakho likaKhongolose ANC kanye nawo amasosha uqobo bane stress bagcina sebekhohlana ukudla okungenzeka agcine bengafinyelelanga ukuthi bazi ukuthi akusekho emhlabeni uGeneral Colonel wamasosha udokotela uThemba Hadebe ongumfowabo kaMabhunu uMabhunanyile owayeyigadi elikhulu kakhulu naye esemasosheni usebenza kakhulu nobaba uThabo Mbeki waphinde wasebenza nobaba ubhekicele uzomkhumbula uyamazi esebenza naye uMabhunanyile emveni kwalokho ugcineke edlule emhlabeni ngonyaka ka-2006 namhlanje ke kuhambe umfowabo omdala ngomsombuluko uzobekwa khona kwaMashu ngesabatha lona leli esiyakulona sengathi ungalela ngokuthula amakhulukhulu ungalela indlela uhambe kahle lukuzamile abo bazamile emthondweni siyabonga. Whenever
Say, on the last, oh, na Don't do it, good. I'll never told you. I'm told you. Oh, I'm told you. I'm told you. Aki. Bona langa. Awu. Awu siyamazi. Bona langa. Namhlanje live ngisho emazulwini ise live namanje. Ise live. Ubani ohluphekile? Inhliziyo yakho. Phupha ngisho ebusuku uyidonse kusiko uyibulala ingane ngenengizilutho. Ingavimbi umuntu ndawo. Ikhulumela yibekela umona njengasanamuzi. Ayisekho emhlabeni. Ingane siyabonga mfana kithi. Siyabonga mfana kithi into encane. Album yakhe emnandi kakhulu. Enhle la uhlonipha khona ikhala kaShafuza. Inoni emnyama amagadla shoshele ehlangoza zababhemu abanye begadla behlahlanyevana sibonga kakhulu ukuhlonipha ekomfana webhovu lekaDika umuntu ekhathele ubuye khona ntamo lo mbala ndala enedlebe lodwa siyabonga into encane hlanganisa amaciko njengoDulas emsebenze nawo oJaiva zemnike obhuti bakho namanye amaciko amaningi wakhipha ulozolo lwealbum ngibonga inhlonipho yakho nokuyibandakanya nezinto eziningi ezenzakalayo ngicela ukuthi abantu bamseke into encane umsebenzi wakhe uqhubeka kuya phambili. Very powerful album, well managed, well professional, well combined. Ziyakhala manje ngenzo online yimi lo Moile satanebe finyelani manje umroza fakuthi laphana amadoda ke isiqhamuso sokudidla lethana amadoda ke ibhola lethu laphana liqhamuka phansi kwamhlabeni ngana amadoda insizwa waziwa laphana ukuthi isiqopha umlando sakithi eNingizimu Afrika uyakhumbula laphana ngonyaka ka2016 ithi ke kwakhala nyonini ithi ke ngempela ke ngiyambonga uSimphiwe umfoka kaMasondo ngiyambonga ubaba uMthembu ngisho njalo ngithi ke mina selosala kahle usizi selosala kahle ngithi ke bye ihlupheka esho njalo laphana ke wathi sobulala uFandamu afaka impela uFandamu lapho waqophela khona umlando uMaskandi uqala uhlonza unyaka oqala ngqa sizoke siyibonile ke velelwa izinkinga iziyazi yahlanya nokuhlanya between yabona ke uke wahlanya nasekhanda aphanjelwe ingqondo isihlanyela sonke ke hey bantu lebhlungu bawasidalwa ubhlungu bawasidalwa emveni kwalokho ke yabuya yasinda ngensizwa sibonga umphefumulo ukuthi ukwazi ukuhlangana nenyama namhlanje ke sibona ke ikhipha album yayo imnandi kakhulu ithi ke impela sisikhuluma nabo ngephupho lapha ke insizwa ikhipha ingoma emnandi kakhulu isho njalo ithi induni ibiza insizwa ithi ke lelizwe ngelenkosi inkosi yasemangunini igagwele ngempela umroza uyakhumbula ukuthi ngisho imfaduko le DST bese lapha nakulapha kuyingangizoma music production la ixhaphaza khona uJaiva zemnike emshuthisa isithombe
emshayisa isiginci kube yena front athi uyinyoni ezimaqola ziphi zonyoni ezimaqola kodwa umuntu wayebheka lapho ephakamisa umculo ka DSD osaziwayo kwakuyena uMrozo ngama-backing amahle ebheka imbongolo ikhonye emahlangeni ebheka nje imbongolo engakwazi inhlabo nje ucula namhlanje amentayiza nophaqa ababhobokile United States of America. Hey, what's up, dog? What's up, man? What's up, man? Well, what's up? What's up on the guy, man? That's cool, man. That's cool. Only so Tanto vai chamar de chapa sama. Only so that. Não, só do Zontar. Ah, tu assim chama. Olha, não. Chega, house. Laphana ke kumpoka msezana laphana ndoba bambhokoza ngohlamvu izinqenje laphana bakwasinda naye into ayisindela uzama ukumdubula bemthuma uphuthe egoli hey ngoba leli goli leli wasinda wayesesiqhoshele ngokusinda kodwa nabo ke labo uma babemsukela angikholwa ukuthi basekhona hey akaze ngelibona noma nezinelotho nje ikhehla noma nonwela lodwa ekhanda Luthi ngibona mntana mengiphamisa ukuhamba nje sengabaqeda. Ngiyangibona nje imbewu entshe ihululekele emhlabathini. Ingane namathamba fresh engaba sagijima pheke komhlaba. Sibulelana sodwa. Zithi zizinsizwa zakwabani. Lezi insizwa zakwabani. Anikaniwe ngiphoqa impilo. Kodwa nawe uhulumeni lesandla. Ngoba ingane sinje ngingafica lapha evalele police station ngithi ngiyabuka lapho abantu abaningi kangaka ababoshiwe lapha ngithi mangiyabuka ngibona benoku indlala ngathi uhulumeni unesandla isikhulu isandla lesi sandla impela ezingaka sikaxama nizinsizwa niyabulalana nibhodla phahla nebamba ibheke phi manisha ngiyibuzela nje usalabani njobo ufaka uzifumu kangaka hey bathokele ngabona manje Ukujwela insizwa phela kwaZulu wakujwela insizwa ngisho batuba insizwa yakwaMantu akaxoshwa kwakusho njalo ke abalobokazi basemtubatuba ma behlonipha bethi kwaMantu akaxoshwa ngoba besabugagula abasemzini bethi bonke uma akaxoshwa impela into ebalekile ke lapha ukuthi yazi ke igalolo lensizwa kuzomculo igame kakhulu ngenkostini yaphinda yasebenza kakhulu nomfana omncane wakhona lapha ekuzandla ezincane umdumazi ekwaba sokhalweni mina ngibaze baba sokhalweni
ebesanganisa insizwa lapha ngikhumbula umfihlo umfoka Ntombela ngisemsakazweni elokhu ngibelesele ethi hey mfowethu impela ngiyazi ukuthi niyazingela bafowethu nihambe nizingela okusabhova okufana nebhova wagcina ke mfowethu nami nginazi kanjalo mfowethu sakubonga kakhulu mfowethu ke sakumnaka lapha kweMbizo online ngitambunike ithuba mfowethu lokupromote umsebenzi wakho omhlo isanda kugaqazwa imoto kabike le ndoda le iqhunywe insimbi nje ayikwazi ukuhamba uNkulunkulu emhle lamathonga lelizwe bayisindisa yakhumbula ukuthi kuye wabatshazwa ehleli hamba ngayo lishe kwathiwa ngeke asasukuma ngedlozi lo isemkhulu noNkulunkulu wakithi namhlanje iqolo nayo cha liyasebenza phela liyasebenza mfowethu ngana wethu cha mfowethu kunikeza ithuba mfowethu kubingeleliso saphunga namageba kuphinde usethulela umsebenzi wakho omusha mfowethu ngoba ngithanga nginikele ithuba mfowethu hayi ngoba ukuthi abukela ngoba uyigakho ngoba ukhokha ngobunono nje ngoba vele uyazi into leyinono cha angibonga Macingwane ngiyabingelela konke umuntu ongibhekile ngalesikhathi ku live ongizwe online ngiyabingelela nje kubo bonke abantu obingelela umgojeli umfana kaNcube odabuka lapha eMtubatoba kwaNkomo kaXoxo ngiyabonga nje ukuthola leli thuba ukuthi ngizokhuluma ngomsebenzi wami ophumile ohloko sakhona sithi iOxygen ngicabanga ukuthi ke uma ungaya nje lapha ya ku YouTube Spotify uzofika uyithola ingoma enengoma ezo10 la khona ngisebenze noma Fikizolo ngazosebenza noDadewethu Ndoni ngazosebenza noSaliwa ngazosebenza noMjolisi ngazosebenza nomabutho bafowethu ke awukho lapha noFuad kuno repeat kuphela ngiyathembisa nje kakhulu ukuthi ngisebenze ngokwezikhandla nami emva kwesigameko esithe sangehlela ke sangibuyisela emuva kodwa ke uNkulunkulu emuhle ukwazile ukuthi nginezithuba lesibili ngiphinde nginenzele umsebenzi ofana nalo nokujabulisa kakhulu ukuthi umsebenzi lo uneviki nje uphumile cishe uphethe iviki lesibili kodwa wenza kahle kakhulu ba ngathi inamba zikhomba ukubheka ku100 njenga namanje kuyajabulisa ke lokho ngiyakhuthaza abantu ukuthi abaqhubeke nje njalo belapha ku YouTube ku Spotify bephinde bengifollowishe lapha ekhasini lami ka Facebook Mgojeli SA kanjalo na TikTok ngabonga kakhulu bafowethu ukuthi nje neyami ingoma ikwazi ukuthi ifinyelele kuleli miliyoni eselibangwa njenga namanje lokho kuyongithokozisa kakhulu ngiyabonga kakhulu Macingwane unginikeza ithuba ngana kwethu ngiyethemba ukuthi wonke umuntu ongibhekile ngalesikhathi uzophuthuma lapha ayoyithenga ingoma ba egcineni thina sesisebenza ngawo amafoni vele ukuthi nje lapha ufike uthenga ingoma Mgojeli ube wenza okukhulu kumina ngiyabonga kakhulu ubonga mina ngane kwethu uphile mntaka baba sengathi umsebenzi wakho empela ngokaba impumelelo futhi nami sengozwile umuntu kakhulu ngincomeke mina ubala ngoba ngincoma le isikhukhukazi lesinye kuthiwa umroza yabona ngincoma ngoba ngibenqinisile yabona ngizokhuluma uhazane lolu encane ngoba ngiqinisile ama track record abantu labo bantu ayaziwa ziyakhala ke manje siyabonga kakhulu suka manje sengiyabasa sanibona ibushukile inombolo okay nginenkinga serious okay akasafuna ukwehla esikhundleni akasafuna ukwehla esikhundleni ubusy akasalibambi nocingo kodwa ke ngibe nenhlanhla enkulu kakhulu namhlanje engehlele ekuthenini lapha ekhaya komunye umuzi yakithi olapha eMzinyathi ngaphike khona ngoba sibhizi nje sigamenye ukukhula silungiselela umcimbi omkhulu ozoba ngesonto nge3 olapha eMzinyathi eNanda aphesheya kwaseKhanyeni ngaba nenhlanhla ke mina ngathi mangabe ke kwakheka lapha emzini kaBaba kwaba ukuthi bafika umakhelwane bonke kodwa kwase kufika umakhelwane wami ke umkhulu kunabo bonke ubaba inkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu umakhelwane wami wayeseke engibiza esho ukuthi cha makhelwane ntanami ngizobe ngikhulisa abantwana bami kuwo lo muzi la sakhelene khona uyazi ukuthi abantu benkosi bangenzeka bangehlule ngendawo yokupaka ngiyacela ukuthi amachuno ayivule izandla ngajabula ngafa ukuthi lapho
nami ukuthunywa umuno wasezulwini kuba ngilungisa isimo esokuthi ngicente iceke ilungisele ukuthi imbali zonyazi esikwazi ukuthi umemulo uhambe kahle. Uzobe ngesonto ke abangisobe sinazo insizwa lapha umjolist insizwa ulimithi mfokanala uNuba ngoba uNuba usenhlizweni enkulu komthanda kakhulu unyazi lamthanda uNuba uzobe khona umthandeni igcokamelisha lizobe likhona bese kuba umfowethu uSjava yona abantu phela unyazi elingicelele ukuthi impela ayi kungakuhle impela nje mase igidile intombi ijulukile bese bekwazi ukungena nabo behalelise ngoba nathi sobe sifundula impela nje sigida mina umakhelwane wami ngwaphosa itshelifiki ushaye utha ke ongake intaba impela uyasho uthi cha abantu abasondele kube kuhle kubuswe akukhulise abantu ngokwesintu nangokwenza ukuthi ethi eyinkosi izinto ayihambise ngokohlelo lwesintu lokho kuyakhuthaza ngoba ukwenziwa omdala kwenza ukuthi nathi sizingane sazi ukuthi siyakweleta ubesikwenza nangelinye ilanga mangabe ke esincokola ke nomlomo wasezulwini usiyabuza ukuthi hawu ubuyeni niphesheya ngithi mina ngibuye ngesonto baba usethi ke cha isikhundla sakho usilandele K cha ngase ngimceba kokhe ukuthi cha baba okay akasafuni isikhundla sami esithi ke inkosi cha akeze la ngesonto azosho ukuthi unqabelane ngesikhundla sakho abuye afike la azosibuyisa isikhundla okay ke naye singaba khona naye ngesonto lapha ke emzini wenkosi ikhona iparking emachunweni January bese ke sehlela ke emzini wenkosi kubuse kube kuhle ngesihle impela kodwa ke okay naye siyobona ukuthi uphathani ubuyisa isikhundla phela ngoba hayi amabamba futhi bayakhala abantu ngawo okay bathi udludu awumi uzudle ngisho inkukhu ngomhlangano okay ucebile kwathiwa vele lezo ndaba seyiphutshukile ubhuti uNzuzu uhambile wabika lapho kubefundisi ukuthi okay wadla inkukhu seyiphutshukile lezo ndaba hos zoqula amacala akho okay kunjalo nje cha okay buyisa manje isikhundla sami buyisa isikhundla sami futhi ngiyafisela okuhle kodwa mntaka baba ngoba ushaya amaphuzu abalekela kakhulu kade uphethe ngobambisile wakhuluma ngendaba yamalobolo ngoba besiphuma nje silweni sihamba nomfoka amancinza umeli uSumfoka Zondi umongameli weBusiness Forum in South Africa aphinde futhi abe ingxenye yobukhosi bakwaZondi impela bizwe isilo samabandla wonke ngamphelezela ke njengami njengomunye wayi top 6 eNdlunkulu yakwaZulu nami ngisekomidini eliphezulu eNdlunkulu kaZulu ngakho ke kubalekile ke ukuthi ngiliphezele iqhawe lakithi kwakhuluna izinto ezinhle neziyaphambili nezothuthukisa isizwe sawuphunga namageba kuyiwe phambili ngifike nami ke ngaliputshuza ke lelo daba ukuthi impela ibamba lami lapha bayede likhalile ngamalobolo nami futhi impela angifuni kumphisa ngoba insizwe eziningi ayiganiwe cha kwabanjalo ke sathi ke isilo cha sizohlala phansi libukisiswe lelo daba ngoba vele kwakuyisinqumo sobandlululo thandile igama elinjalo livela kungaka indaba injalo nje kanza kwethu emveni kwalokho ke bakwethu ngifuna ukuqonda ngqo ngiqondele emkhanya kude ukhansela umdaka okuyimeya khona intulo le imeya lapha emkhanya kude akekho kungazi ukuthi ubaba umdaka usopolitiki omdala lapha kwaZulu abaningi bangangamazi kodwa uyize traditional politician laba usopolitiki abanaka kakhulu intuthuko yomphakathi nezinto ezithize ngaphandle kokuthi ba understand isikhathi samanje ukuthi sekusetshenzwa kanjani izimo zi-expose kanjani zemphakathini. That's why ANC has got so much problems because they are so too traditional. They don't work and expose izinto zabo. Bahlula abaze bahlule nayinkatha etihambisa uJojo Tenk odwa uJojo Tenk
ukwenziwa idili lomcimbi elingaphezulu koJoJo Tech aba-100 ibudget yalo mcimbi kuhambiswa uJoJo Tech nembuzi embili nejingi inkosi ubani isijingi ngoba vele batholile abantu banezizungu abantu bahlele emakhaya abasebenzi uthola ibhasi lamahala lama food parcel vele kuzoyiyo kulo mcimbi yabona ebese kwenzeka okwenzakalayo okungeyona into wrong lokho kodwa uma kuzokwenzeka ngendlela ekahle namanje ke umdaka ke ngitholile lapha ukuthi umkhanya kude ngenza ucwaningo nje ngathola ukuthi ikakhulukazi esigabeni samanzi kuningi kakhulu okuhle asekwenzile iphutha lakhe elikhulu kakhulu mina ngimsola kulo ilento ye-instability yomkhandlu wakhona ukuthi why all the time umkhanya kude ube ne-instability engaka politically yabona okusho ukuthi abantu basemkhanya kude nabo khona abangakwenzi kahle ngoba umasipala njengomkhanya kude kunenkinga engaka yamanzi bese kubalekile ukuthi kube ne-stability ukuze sikwazi ukuthi i-problem ethinta amanzi isolveke ngoba ungqongqoshe lo osuke ephethe amanzi kuzo lonke imali fanele ayifake engaphansi kamasipala bese kuyasetshenzwa akufananga ke khona kuyasetshenzwa khona akufananga nase lapha kule masipala lo kade ephethe uthula sizwe uyishaye ibhuku imali yakho ethenga ospa akaze nje inhlobo nje eze lutho akuholwa khokho ngisho ithishu yokushidaba lapha eZululand akho ngisho iphepha lelo kuthiwa photocopy machine ayikho imali yakhe yokuthula sizwe uthenga umasipala usuku nosuku lenja le idatha liyabheda ngisho namhlanje ngisho nakusasa nayizolo bengisho ngiyoshola ngakusasa ngisho ngisho libeni ngoba umuntu mayiphethe uyabheda nje angalokhu nabukeliswa ontuli bayamsaba nama kumena ngathi ubeya phesheya nontuli ade balekile phesheya lapha exakwa izinkinga zenkatha waspenda 1 million phesheya ngiyawufuna ukwazi ukuthi intuli lo 1 million ospende nguya phesheya upepenyeka uauthorize ubani is on your pocket or in the government money ucacise mawupepenyeka nomxhasho wosomabhizinisi abathize ungasikhumbuza undebele owanikezwa osonkontileka imoto ye1 million lalisabatshazwa ngalezi ayikhathi 30 million lalisabatshazwa anoma kokuvuka uzenzele noma kokuyini 2011 noma 2007 lapho nje unduna kula kwaZulu yabona ngoba lento yoba omakhaya edlele iwrong uzokhumbula futhi ukuthi lokho leyo mali leyo moto yagcina ibuyiselwe emuva kulabo sonkontileka thina sasumlando kade sasibuka sithule nje yakhumbula ngo2015 engena ku SABC 3 News udokotela uZweli Mkhize ezodefenda iproject yakwa National Department of Agriculture ethi umngakho ithole nje ngokulandela imigudu njengabanye abantu aba-ordinary akake there was no influence in the history of the world. You can't be the premier and your wife get a tender 100 million and then you say me it was a normal process. Ayikho into enjalo sakudlala ngathi sibadala manje ayikho into enjalo ayikho nje ifana nse lento yasho baba uZuma ebuzwe indabeni BBC News kuthiwa uDuduzane njoba multi-millionaire nje uDuduzane kwenzakala kanjani ukuthi aqhamuke evumbushe usebenze kanjani le mali engaka senayo impendulo yakanqamalala yaba labo ubuthethe umphakathi njengoba bonke abaholi yaba labo ubuthethe umphakathi ukuthi aphendule impendulo ethi hayi on his own a son of the president on his own climbing the ladder to become the millionaire is questionable. Wake up, young people, wake up, South Africans. And the country is on our hands right now. We need to be truthful to each other. This is a history I'm referring to. Izinto lezi esezenzekile emlandweni. Nawe akantuli njengoNdunankulu wethu. Asilindele ukuthi ungadakwa ublue light into a level yokuthi uzuthatha imillion lapha kokubentela. Uwena uthi wena kuphenywe ntuli. Kuphenywe udaba lwe youth fund. Ukuthi yenzeke kanjani obani uthole kanjani nobani uthole kanjani kodwa utholakala wena uthola imillion uspend imillion ngeholiday laphesheya
unknown. Mina ngihambe kwaGuga amaqakala ngibheke eMelika ngijika amazwe awu20 ngivakashiswe amazweni engingawazi phethwe umkhuhlane international flu ngiyama ubuhlungu isifuba la ngihogela imoya yakothoko emakwelekweleni ngihogela imoya yako Italy Rome ngihogela imoya yako DRC lapha impini inuka ikhwapha du airport yakho inuka ikhwapha ayoshona phansi angangathandi nami. I walk in a cheaper level. Don't Omasimbe airline lo to Ethiopia airline. Yabona. Ngaqala mina uthi khona igulu ezithandwa ngalolu hlobo. Sangagibela eduze kwesigulu esingakanani. Kwathathwa imbhede igulu ezo6 kwabe kumbhede wesigulu ngaphezulu lo dokotela basisikakile lapha. Siqinselwe la ngakithi. Ngithi mina bamsengana uPrince Class lo muntu. Yabona. Ushintshwa khona la. Shame. Hey, ngibukela ukukhulu. Hey, let me touch that up. Kodwa khona bahamba ngama-business class, ngama-Emirates, ngama-private jet, bona baphila kamnandi at the expense of our life. Injalo nje. Ngisuke lapho-ke ngiqonde ngqo kumama uNomagugu simelane. Uyakhumbula ukuthi intokazi ekhulele eGoli kakhulu kodwa kuyafika lapho kwaZulu ke yaziza kakhulu le phezulu eZululand. Ngimazi mina lapho ngo2009 ubhizi kukhankaswa lapha sihamba nobaba uZweli ngaphambi kokuthi ubaba uZuma athi become the president. I think yes 2009. Comments history ngiyazi izinto ngiyazazi angifundi iphepha ngifundi pen kula konke nje kula konke kuphukile inombolo ngishike mina uNomagugu nobe phafa nje ngiyaphafa ayothela abantu advise abathi ayibaqondalisa awuyaphafa hayi bamthukela hayi awuyaphafa hayi ngiyahleka mina ngiyanitshela ngibuyile khulunywa amaphuzu la manje qondwe ngqo amaphuzu unjalo nje emveni kwalokho ke watholakala ukuthi kunenkinga healthcare city oqala inkinga ziningi lapha kwaba nenkinga yamathenda ama-security omantshingelana abagade ibhedlela kwaba nenkulu inkinga yalapho ongazi ukuthi amathenda akhona ahamba kanjani ngokwe-authority yabona. Sathula-ke sabuka-ke sathi mangabe kuphila abantu bakithi abamnyama kulungile sabuka inkinga eyiningi kodwa kwakhombisa ukuba nophawu oluhle kwi-first term yakhe ephethe njengongqongqoshe wezempilo. Kule second term asikaboni ukuthi ukuphase kwenzile nangakwenzanga kodwa sisabuka nje siqolozele kodwa futhi engingakusho mina ukuthi ngifunile ireport yezinto eziningi esiyiphawula abantu oluthinta including nento ethinta uJesinta Ngobese uMrs Zuma. Intokazi le ngiyayazi ke mina isebenza kakhulu eziteshini zomsakazo yasebenza nalapha engithi mina Jesinta ngiyakubongela well done ngiyakubongela ukuxoshwa emsakazweni uzokuphila impilo yakho ngoba emsakazo ikuncisha ilungelo elikhulu kunawo wonke kwi-freedom charter nawe constitutional yezwe enethi freedom of speech uyakhovwa thiwe yiba mkhovwa la ekhaya umthetho cha akusho phela ukuthi umuntu akabulldoze process asebenze iplatform ongeyona yakhe ufeza inhloso zakhe kodwa wena uzange ukwenze lokho ubu-exercise i-right yakho eceleni bona basebeyilinka nokuthi wena usebenza emsakazweni basebeyiqhelelanisa nawe which is totally wrong ukuthi bakuxoshe. Ngizwile kuthiwa-ke kube ne-influence kamama uNomagugu akumfanele lokho mina ngokumazi kwami akumfanele lokho futhi nawe uphikile kwa-SAFM ukuthi kungenzeka ukuthi kuney'nsolo enjengalezo singasekho isidingo sokuthi uphike makukhona. Bese ngithi-ke mina emashini yakho yokulwa namakwelekwele asiwafuni vele afika noMandela waziwaganwa khona
ozoganwa khona asiwafuni siwabekezelele manje lo wasenela amagwelekwele yabo nawo amagwelekwele kwathiwa hey labo baba benu bahlale emazweni ethu baze baganwa khona abanye amagwelekwele ebagcina bebezala ingane beyizalela ama-exile uvele kwenzeka lokho ngiyazi kwenzeka so ke manje ke kulezo zinto ezinjengalezo kubalulekile ukuthi uqonde kodwa indabeni yama-health sector asikhulume iqiniso bakwethu kukho wrong ke ukuthi uNomagugu mangabe yabona emamgwaqeni ukuhlangana nomuntu eshayiswe imoto mhlawumbe yakwaba hit and run uphuka umlenze noma uyaphusa phefumula umuntu ulimele awubuzi igama awubuzi isibongo uyamsiza umuntu ngiyikhwama zachitheka lapha uthatha ucingo ufonele ambulance noma ufonele police station ukuthi liphuthumane nangomuntu usaphefumula is a primarily health system that is gazetted by a World Health Organization and the international law and the general behavior of humanity. Ukuthi umuntu mayidinga usizo lwezempilo uyamsiza. Ubuzwa ngisho umuntu efika esibhedlela ngakhulumi uyasizwa ngokwezempilo bese kuze kufike esigabeni sokuthi lapho akhuluma khona bese buzo kuthiwe for a record Mr. Sibanibani siyacela ukuthi ubhalise la noma ufonele esekhaya eze namaniningwane yakho kodwa esesizakela umuntu kuyichilo lokhu ukuthi ngathiwa ungamasha wena ukuthi abantu abangasizakala nangokwempilo yebo baningi kakhulu nale goli nje u90% bathi u65% wamafayela abantu bangaphandle bathi ama undocumented illegal immigrants wenziwa yini uma bese batholile undocumented bebalapha bese beyobathatha bebafaka etruckini behambe emakubo ngoba phela Nomagugu akasebenzi kwa-Home Affairs akasebenzi kwi-military akasebenzi kwi-security cluster uprovide i-healthcare system which is fine for that yabo kokunye abheda kukho kunendaba nakho uyisanganele lokho kuba yisanganele yona if it's a political affiliate I don't care but thina all we need is a care system ngiyamangala kangenza kwethu ukuthi enye into engiyitholayo ngabaholi bethu uthola kuphuma amathenda oqala ngesikusho lokho ufuna ukusho ukugcwala umlomo lokho hayi bafowethu hayi mina nje lo ngazalwa nje akaze ngibe nayo into uyithenda kaze ngiyihluphe ngisho ukuyihlupha nje nokuthi ngize ngi-apply lethenda ngiyimpungushe nje phila engamazolo njengoba kwasho uMasondo ngidle ingxaba namazolo ngoba yini na I zoom in zoom out to these things fanele uhleke into engahlekisi kulento le uhleke into engahlekisi kulento wesibili uvume uvunyiswe okwesibili ucompromise and all people abanamathenda usibanibani wazi usibanibani azo usibanibani kube linked akekho umuntu owakwathatha tender document wa-apply baningi abantu engibaziyo mina nabazihlobo zami begijima nama-tender document kuguga amathayi bethi siboleke imoto yenza ukuthi akaze noyedwa wakwawina kushiswe impepho emakhaya kulalwe phansi kwabantu kuqamelwe nama-CV ukhishwe inkulu imali ingane igijimela kumasipala weTheku udu zithi ifuna ukuqashwa lutho uzoqashwa ubani wasana nobani wasana nobani thandazela mahala bogogo emakhaya connection babo ukwadoti la ngithi mina ukugwazisa ne-corruption akavela uRamaphosa isayinele ibe semthethweni ngoba lezi zinto lezi lokhu dark and diving sibe sizazi senzeka kanjani senze uyithutha nathi siphinde sizenze izithutha ngihlala ngibheka impela nini noma yinga nje weyiqhaza amathe ngiyanibuza nje lalapha ama-CV udu kubantu aba-1 million only 2 people who can get employment just fair ngiyakutshela buka ngiyakutshena nakhona kuyoba ucile ishaya indukwini futhi nalowo muntu uyalandela ukuthi ungena kanjani ulinge kubala shamuka hosi
ubuyaphi kwa TV awukwazi wakhuluma unjalo nje hlamuka oqala ulimi uligcwele umlomo ngisho umuntu ekhuluma nawe futhi aphathe isambulela uthelana ngamathe awukwazi wakhuluma uyaphi awuthumi ngani noma spokesperson resign wa resign ekampanini yakini yakho wa resign hayi ngithi mina wehlomuka ngithe mina balethe la amafayela ngicwaninge kahle ngoba ukwazi ukukhuluma wala ngcono ngifundele phansi nami ngithola umuntu ozongitolekela ukuthi kwenzakalani ngoba siyiphathele thina manje ingane zilambe kanje kuwangidumaza uma ngahambe ngithola ukuthi kukhona kuyiqiniso okurongo kwenzakalile kuwe hlomuka kuwe thanda uxolo sabela ngiyibiza usibala mina ngoba enye intokazi emganele yakithi emachunwini asikhuluma isichulu la sikhuluma politiki sikhuluma iqiniso elifonele nokuphilisa abantu ungangidumaza so manje ke angikwazi mina ukukhonkotha njengenja bese mina ngingenawo ama fact I was in overseas guys mind you I got international flu so now I'm waiting for a report ukuthi kuhamba kanjani ngoba manje la vele lokwaZulu kunaparlamente vele kwaZulu kunaqembu eliphikisayo uphandle siphathele ngakho ke uhulumeni usezandleni zami ngizonitshela mina okuyikho nokungeyikho angibesabi laba ngiyabazi amagwala lezinto kade nginazo lapha kwe Premier's Cup emhlathuza zavala iminyango ngathula ngayibuka nje kulokuye kulengisa itshebe lapha lesi isiphihli lesi kuthiwa ulo umuntu omuhle khawula isebenzisa politics sathi I was declared as the #1 enemy of the IFP therefore I don't deserve any help from the portfolio ayinikeziwe ka MEC ka Arts and Culture ambuza mina ukuthi baba angifuni imali yephalishi mina la ngithi mina bhukhela izingane amabhanoyi ngihambe ngiyohlangabeza izingane ezenza isport ezenza into ebalekile against child abuse, children abuse, and drugs abuse, and the youth unemployment. So that was important because if you use your positions against indaba yokuthi wena deployed by a certain political organization, that is nonsense. Anginendaba ke mina ngingangibulala manje yonke lento izosala iphila le khona abantu abawuqhamuka ngiyazi mina khona abawuqhamuka ngoba nina siyiphukuphuku inyamazane eqhamukela ehlathini anginibangisa emathendeni anginibangisa mina koko ngumalestami ingane lawa ethuka nibanga male banga malestami ingane esikoleni uthi ubani ozofunza ngaphi ingane ubani ozofunza ngaphi ingane nami ngifuna ukufunza ngapha hayi nami nginaumfazi wami uyakwazi ukufunza ingane abantu abasebenzi kodwa niyahlukaniselana akho ngisho opposition in this country because khuluna nabo phansi to yena woza la hlana laphana khonkotha ka mawuthanda. We don't have a country. We are in the mess of God. I'm telling you straight. We are in the mess of God. Tuli sesibuye kakhulu irobot. Siyazi ukuthi you don't have absolute power as indonankulu. But your legacy yakho, don't kill it. Don't be corrupt. Ngoba thina sikwazi ucorrupt. Don't kill the legacy of to be in the record in the historical leadership yokuthi you are the one who fear to take decisions. If you need to reshuffle this GPU, do that. Nina NC yeka lobugwala NC. If indaba ye GPU le does not work for you in this province, ihlulwa yini ukuyigaqaza phansi lento liyimele ngoba vele nezinkinga zenu nahambe no regroupa kabusha izama ukukhetha abaholi abaphilayo ibuyele ekhaya yabo ngoba mina ngiyabezenza abantu belwa nathi bethi indaba ye NC fila kwasho wacima usala malahle izigebengu kwasho wacima ohunta ufala nsene umuntu ogxeke ijele uthi ayejele ukudodwa indawo abantu abaphakathi ijela nalutho indonga nje ungafanga nje inkonzo iNC mina ngwazi wami ayinalutho indaba inabahola basuke bephethe ngaleso sikhathi ngoba ngisho singavumelana manje
ukuthi okay ANC fuck off, it's fine, but who else? Izwe lithathaphi ninike iphara laselipompo, ninike iDA, ninike bani MK. Silende ubaba lizoshona phi izo? Ngiyayibuzela ngoba abantu abamnyama bahlakazwa ngabomu. Once abelungu babona abantu abamnyama behlangana betholakala kathi bafuna uku-assemblisha bebe into eyodwa, then they make sure ukuthi bayabahlakaza at all cost, bayabahlakaza. So guys, ladies and gentlemen, ngithi nazi izandla zikangizwe uphethe izwe njengamanje, uzobuya ne-report ethinta umkhanya kude, uthula sizwe lapha emkhanya kude, uye komasipala abaningi uyogxambukela ufuna ukugaxa kwi-administration ngenkani umasipala wasemkhanya kude ekubeni umdaka enza kahle, umdaka so far so good, ugadile nawe. Bese ngizothi lapha omasipala benkathi abaningi aba-bankrupt ongaholi ngisho abantu khona, na iZululand, na iMajuba, na ulokhujana iJozini lapha wafaka khona inkunzi yami lapha nishayele ingoma andisidla le mali yabasebenzi. Engakubeka khona kabi yami ukuthi ifayela manje angisezwa wathi bathi hayi ulungi la komthonjaneni kuyabheda abahola abantu Friday feel lo baba lo phethe izulweni njengamanje uzazela ukushaya induku yemkangaleni akhuza izakha kaxele uqhubeka nawo ama-event velelwe ushembe uvelele ushembe amanga laba bantu bempintshana lapha la beguqe beketuke beze besuze lapha bethi bazobeka inkinga benqulile. Hayi kaza hayi unjalo nje. Ngibonile kunomcimbi omkhulu kakhulu ozoba lapha eFryhead. Umfana phetheni ubhizi yaphusha umhlelo wamcimbi ngiyawuthanda. Ngiyawusupporta futhi. Empumalanga didiyelo kamnandi lapha kunomcimbi omkhulu omuhle ozokwenza umhla 20 September. Ngiyawusupporta kakhulu engathi ngaqhuba inkulu impumelelo yamcimbi. Ngoba uFarence Enerus engibengiyisebenzela kakhulu. La kuhlanganiswa khona inhlanga ezahlukahlukene. Ngospice wena ngithi masikandi ngiyibonile zikhona. Ngizobe ngikhona kulo mcimbi. Phinde ngibonga kakhulu emcimbini wokuvala inyanga yomama. Inyanga yomama wamaphinifa ozoba seDurban ICC. Inyanga yabantu besifazane izoyivalwa ngegiye eliphezulu kakhulu. Kuzobe kukhona umcimbi wamaphinifa eDurban ICC Arena. Amaphinifa azobe khona. Amaphinifa is a dignified symbol of the woman, the non-judgmental one. So asipheleleni siyobaseka abantu besifazane ngoba nani endobe ningekho lapho manibuya nibuyela kuliphinifa eMalawi. Phenya lo liphinifa asambe siyolibuka apha futhi liphele iphinifa. Yes. Bese kuzoba impucuzeko ngawo mhla ka-30 na ikhona eThekwini. Sibese abafana bakithi bahlanganisa futhi banomlando omhla kakhulu iWorld Cup yomaskandi. Sibese khona kube kuhle nje kudele konke kanza kwethu. Ngiyanithanda bafana bami, imini umongameli wenu, imini inja yenu, imini umotherfucker wenu, imini isikrikriseni, imini Black American motherfucker. Wait, what the fuck? Kubuke le nombolo. Ngavela ngaya yakuphapha kumuntu omdala isasuke le manje.